udaydream-a ngaye beno-Ethan. Besho ama-poems laphaya, finishing each other's sentences. Nje iyaphupha lapha esontweni imbali bandla. Ama-girls-ke shuthi asebuyile ephathini, basadakiwe, bashaye babheme bese bebona incwadi le ebhalwe u-Ethan ebhalela u-April. Nje bayifunde bese bethi, hawu April, yini indaba ungamthathi lo mfana ngoba uyakuthanda. Hhayi, April hhayi ngenje indaba ya-Ethan shame. Akazenzisi nje futhi bandla. U-Ethan usehleli nobaba wakhe nje having a conversation. Hawe ma, iweya Ethan. Neyababa wakhe. Ubaba wakhe ngathi, ubaba wakhe isudi yakhe ngathi